Ngokujwayelekile, iningi labantu uma becabanga ngezinombolo baye bacabanga ukuthi kumayelana nezibalo, ukuhlanganisa, ukubala njalo. Uthi bewazi ukuthi izingane zidinga isisekelo esiqinile solimi ukuze ziphumelele ezibalweni. Namuhla sizokukhombisa ukuthi ungakuweseka kanjani ukufunda kwengane yakho izibalo ngokusebenzisa izibalo nemisebenzi yolimi. Izindaba ezinhle ukuthi ukuthuthukisa amakhono ezibalo ezinganeni ukudlala nabanye nsuku zonke. Ukubala kuyisisekelo sawo wonke amakhono, ayisisekelo ezibalo. Ngakho, bala zisuka nje, futhi ubale njalo kanye nengane yakho. Uyakhona ukubala ngezandla. Woza ke sibala. 1, 2, 3, 4, 5. Qala ngezinombolo ezifika kokuyisihlanu, bese uyadlula ufike kokuyishumi. Ufundise ingane yakho ukuthi iphindaphinda kanjani izinombolo ngokulandelana kwazo, nendlela yokubala izinto ngenkathi isho izinombolo. Njengoba izingane zikhula futhi zikwazi kahle, zisuka ku1 kuya kokuyishumi, engeza izinombolo kokuyishumi-1 kuya kuma-20. Ngesikhathi ingane iqala isikole, kufanele ikwazi ukubala iye kuma-20 noma ngaphezulu. Khumbula ukuthi ukubala nje akwanele izingane, kudingeka zikwazi ukubala izinto. Lokhu kubizwa ngokuthi ukubala izinto ngokuzikhomba, futhi kukhombisa ukuthi izingane ziyaqondisisa izinombolo ezizishoyo. Mangaphi la madoda langaphi? Maswabane mkhulu. Awuzake maswabane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kubalulekile ukuthi imisebenzi lapho izingane kudingeka khona ukuthi zihlunge, zihlukanise, zihlele, ziphinde zisekele ulimi namakhono adingekayo ekwenzeni izibalo kuqhutshwe ngendlela efanele. Buka njengoba umama egcina izingane zakhe ezincane zimatasa, zilungisa indawo yokuhlala ukudla. Ngemva kokuthenga ukudla kwasendlini, umama ucela izingane ukuba zihlele izinto ezahlukene azithengile, ziqale ngamathini. Izingane zicija amakhono azo okuhlukanisa. Uma zihlukanisa amathini emabhokisini, zizejwayeza amakhono okuqaphela indawo lapho zisusa izinto. Zizisusa phezulu, ziziyisa ngezansi, noma zizisusa ezansi, zizibeka phezulu. Futhi zizejwayela amakhono azo okulandelisana, nokwazi ubukhulu lapho zibeka izinto ngokulandelana kwazo, kusuka kwencane kuya kwenkulu kakhulu. Nitheni nibukeka engathi nibhorekile nje. Nafuna ukudlala umdlalo? Yebo ma, siyacela. Izingane ziyakuthanda ukucinga izinto eziyigugu. Kulesi sigcawu, umama ucela izingane ukuthi zicinge izinto ezimiswe okwendilinga ekhaya. Umama uyamsiza uSimphiwe ngokumnika umkhondo. Ukunika izingane imibono ezozisiza ukuphendula imibuzo ngendlela efanele kuyasiza ekuthuthukiseni umqondo wazo. Lokhu kungasiza ikakhulukazi kulezo eziphila nokukhubazeka okwehlukile noma lezo ezidinga izindlela ezehlukile zokufunda. Ngithulele. Ya, ngani yami. Uthole yona noma iyodwa uthole kahle ne? Ngithule lezi ma. Uthole lezi. Okay ke ngani yami, uthole kahle ke lezi. Umama ubuye abonise indlela yokweseka.
nokukhuthaza izingane ngayo yonke into eyenziwayo. Kanti uSbu noSimphiwe bazokuthola baziphathe ngendlela efanayo uma bexhubana nabanye abantu. Irawundi nale isekile irawundi nithole kahle izingane zami. Ngiyajabula ozani kumana. Njengoba ubonile kulesi sigcawu, ukuthuthukiswa kwamakhono ezibalo akuzona izinombolo nje kuphela. Izingane kudingeka ziqonde ulimi lwezibalo futhi kudingeka zibe namathuba okuthuthukisa nokuzijwayeza lawo makhono ngaphambi kokuba ziqale ukufunda esikoleni. Abazali nabanakekeli bangakwazi ukweseka ukuthuthukiswa kolwazi lwezibalo ezimweni zansuku zonke nangezinto ezijwayelekile. Sizokhuluma kabanzi mayelana nokuthuthukiswa kolwazi lwezinombolo emavidweni ezayo. Kodwa okwamanje ake nibale, nixoxe futhi nicabange nezingane zakho.